ngithi umuntu angibalekile azosaphila lapho khona nje ngithi umuntu angibalekile azosaphila lapho khona nje ashela uMdumazi wetshitshile kwesingabhadakazi uMdumazi waleyo ezansi emtubatuba kaNkomo kayixoshwa yimlo akasho kanje mangabe ecula na ngishilo ngathi ziyakhala ngempela njengamanje Njoko nayi challenge ayivele ekhaya kade sicelile sesifika cha ngithule ngoba ngithule ukuthi akazi ufuna ngithini ngiqalephi angani noma ngiyibingelele lensizwa noma ngayibingelele isiwasho kaningi lamagama ukuthi yazi kubhlungu ukufika emgangeleni ziwushaya ungayiphethe zakho ngoba isikhathi esiningi uye uthi mawuhlehlele kube ngathi uhlehlele emuva angazi ngithini nasi kube thiwa ziyathathwa induku zensizwa uyishaye ngayo ezayo ngabe ngiyayithatha namanje ngiyishaye ngezayo lona kohlelana ke webhuti uNkulunkulu wakho ngiyabaza abantu abaningi abamazi uNkulunkulu wabo nomdali wabo uNkulunkulu wakho umkhandi wakho lo owakukhanda njengoba wena uyazile mhlawumbe namhlanje uzokutshela izwi ukuthi bafowethu ngenxa yesikhathi ngicabanga vele seliqala uhlelo lobhuti unamajoke osomahlaba bengamancane siqhubeke lethani lo muntu engizobhekana naye uphi kana njengoba ngingasho ukuthi sihleli nensizwa lana uNjoko yasemshisandlo kanye nensizwa uMdumazi yakwashikishela le emtuba la ekhona kusho ukuthi ngoba niyabuka la emakhaya kusho khona ukuthi mabe insizwa zinga kusho khona ukuthi ngizomthola umkhwenyana umalume uzohamba esenomkhwenyana yena njengoba uyena mkhandi wakho lokho nje okay hayi asiqhubeke ngiyazi umtsizwa buyabanga seziyabanga ke lezi insizwa umtsizwa njengamanje ungabe Mdumazi ngaphambi kwasiqhubeke ngicela ukuthi ubingelela ababukele lapha kwigezani media na ku TikTok na ku YouTube cha bafowethu angibingelele kubona abantu abangibukele njengamanje abancane abadala ngokuhlukahlukana kwegaba uzandle ezincane lo uMdumazi igeza lendalo akutolikwa ke lokho kuyibonakalela nje umfana wale eMatuba kwashikishela ebhekamani ngixolise ke bafowethu ukufika nje emva kwesikhathi kodwa ke ngokujwayelekile nani niyazi ukuthi inkundla phela iyashisiswa amavukana afika aqala angazi ukuthi umfowethu ufike nini ufike ngabo 3 emini ufike isikhathini kodwa nje ngixolise bafowethu ukuthi ngifike emva kwesikhathi nanokuthi nje ke bengitshela ngizofica insizwa kuyangidida ke ukufica umpamu nje kodwa akunkinga ke soqhubeka ngiyabonga kakhulu ngaphambi siqhubeke ikhona imibuzo ongathandi ukuthi sikubuze yona hayi cha angina yini eya ekucasulayo mhlambe nje esingathi yenziwe uNjoko mangabe ecula angiboni ukuthi ikhona ngoba angeke ngize ngicasule umuntu engingamazi ngiyaqala nje ukumazi namhlanje so ayikho okungicasulayo akwenza makuwukuthi uyena ngempela bengitshe niyadlala uNjoko lana uthi yena ukusize kakhulu ke wafika endimeni yomculo wasophinda ushabalala wayesephinda futhi eyakuvusa kodwa uthi awumazi ingabe kupho kuyiqinisa ke sicacisela ababukeli emakhaya mhlambe kuzofanele ngiqale ngiqonde ukuthi umfowethu uyini uyimanager futhi kolunye ihlangothi noma ukungivusa khuluma ngakho ukungivusa kanjani mhlambe maye ngabe echaze phela kuyenzeka kukanjena wona sisi ngoba sisebenza ngomculo mina njengomculo nje mina abantu abangiphethe so njengoba bengiphethe ngeke ngize nginikeze isikhathi esiningi sokuthi ngazi icrew yonke yabona kukhona abantu abangama marketing managers njalo ngokuhlukahlukana nje kwegaba kuyenza ukuthi isikhathi uthola ukuthi khona abantu abangiphethe kodwa
asinabo ubudlelwano obungakanani bokubonana ngenxa yebhizi uyabona. So kungenzeka ukuthi umfowethu naye mhlawumbe ubambe iqhaza ebantwini abanjengalabo. Yikho futhi inkinga nakulokho. Kungangijabulisa ukumazi namhlanje ukuthi ubambe iqhaza elinjalo futhi ukuthi uma ngabe kwenzeka kuney'nkinga engibhekana nazo kube uyena ongakwazi ukungivusa. So angazi ukhuluma ngani kodwa nje hayi cha akunakho njengalokho bengingakamazi. Kodwa uma kuthi namhlanje uzoyi-introduce-ke ukuthi uyena owenza lokho uma kwenzeka sengangikhumbuza ukuthi yini mhlawumbe ngangiweswa yini futhi. Uthe uma ufika la insizwa yathi wena yona iwuNkulunkulu wakho. uNkulunkulu. Bengithi uyajoka mina. Kanti beqinisile. Hayi insizwa Njoko. Yazi sis. No, lenda siyilungisa. Izosuka iphuma esandleni lento. Vele nisifika la iqala ukungicasula khona. Awu, ibi kahle nje masisayikhuluma kahle. Sifika la nami engicasula khona. No, Madlebe mfana ngikhulisile. Ngikhulisile uyazi wena ukuthi ukhuliswe yimi. Lokho akufuni ukuthi sikudebate namhlanje. Usakhuluma nami? Usakhuluma nami? Noma mhlawumbe usakhuluma nami? Noma ungathula wena ungakhulumi. Kanjani? Vele uthule nje mfowethu, thula nje. Ukuthi sisikahlahle mina ngiyashesha nomcazuko yabona. Hayi mfowethu. Bana phela singahlangana nomhlangano. Yabona. uMadlebe ba yimi. Yimi. Uyazi ukuthi into ehluphayo wesisi ngizokuthinta. Into ehluphayo mina bengicela ukuthi le interview ake iqalwe phansi ake iphume lezi insizwa ukuze ngoba interview la ngithi akuliwa mina bengicela nje ngemvumeni la esisi ukuthi ake kuphumela amadoda amabili lawa ngashesha phela ameduze kwethu ukuthi mhlambe amele ngale ngaphandle uyabona. Bengicela lokho mhlambe kanjani ngoba manje mhlambe interview mhlambe eyinsizwa le ayidingi ukugadwa ayidingi ukweluswa kanje. Bengicela ukuthi mhlambe izinsizwa lezi ake iphume kancane. Njengamanje ngicela ukuthi nobabili ukuze lento siyenze ukuthi ibe mnandi. Siyekele umgangile ngoba kusekho emgangeleni la. Kodwa endaweni eright. La nizophatha khona induku nje nobani aphatha isihlanga sakhe nesikhwili sakhe. Hayi nasithi mhlawumbe awungizwa kahle ngisho ukuthi sizola kodwa bengithi la madoda lawa ngoba manje i-interview ngibona ngathi ayavela na kwi-TV lapha. I-interview yami njengoba ngangibone nawe yamaciko yami naye nawe naye umfana lo then nawe futhi abafuthi labo bethi kusinike indawo bayashisa. Anezizathu lamadoda njengobela awazokwazi ukuthi aphume. Awaphumi lamadoda anezizathu njengobela njengoba nonke niwaficela afikela ngoba kunezizathu. No into ehluphayo yabona njengoba ungibona ngihleli phansi nje ngihleli phansi angihleli phansi ngoba napho ujazi lo mjitha lona ngathi ngiyakwazi ukusuma. Angihleli phansi ngoba ngikwazi ukusuma ukuthi uyabona umfana mayikuphakamela kanje bengithi mhlambe mina namhlanje usuku lokuthi umapholoba njobenza lento enhle kangaka usenzela ukuthi namanye amaciko mhlambe emphakathini angazi ukuthi fanele lasibonge njengaba abafana abancane lapha babuye bezobonga kithi ukuthi bobhuti nisithathile noma izinto zinzima nasibeka lana sibeka khona. Kodwa uma umfana phambi kwezwe ezomela mina ngempela la eduze kwami kanti ngakuthinta kanje nawe nduku elula alokuchazwa into eziningi asibekele umgangeli noma mhlambe ayikho indlela ukuthi singasibeka ngandawonye sisuze ngapha nginomsisi asuke la ukuze izokwazi ukusibuza kahle mina ngizozona interview la guys ngicela ukuhlala la mina la akekho uhlala kwenye noma uzohlala eduze kwa le ngifuna nibekele umgangeli ngifuna nibekele umgangela le nonke nibekele umgangela nobani aphatha isikhwili sakhe nobani ancinda azokweleza entelezi yakhe yabo siqhube ngaleso sikhathi kodwa njengamanje la siku interview emosangizela ngehenisi mfanzo wana ke uyabo wana ke kumeza akazi vele siqhubeke sembuzweni yeah asiqhubeke sembuzweni kuyiqiniso ukuthi uNjoko waqhatha noThuthana inkinga sesilonjoko wena ngimazi mhlambe kungenzeka uma ngabe kuukuthi yena uyakwazi lo number 1 engingakusho angixabele noThuthana. So ngaleyo ndlela uma ngabe kungenzeka kube ukuthi wake wangiqhatha mhlambe ukwazi kwabo lokho mina ngazi angixabele noThuthana.